Zoletha lo Jesu bazalwane owathi ukhomanda. And ufanele wenze ukuthi bese kuyenzeka. Zamameza lo Jesu abantu bazalwane. Akazi khona isimo bese sifike empilweni zakho. Wabona ukuthi hayi manje sengizame konke. Kodwa sithi nangu lo Jesu owazi ukushintsha isimo. Amen bazalwane. Kwazalwane uNkulunkulu okhomandayo uthi let it be ukuthi bese bese kuyenzeka lokho. Amen bazalwane. Zamameza lo Jesu. Amen bazalwane. Bakhona abamemezayo. Babashoyo bakhomanda kodwa kungenzeki. Amen bazalwane. Zamameza lo Jesu. Othi kube khona ukukhanya, kube khona ukukhanya. Angazi futhi uzomemeza pho isimo sakho. Uthi uNkulunkulu wenzeni pho isimo sakho. Kodwa bangakhuluma noJesu pho isimo sakho. Hallelujah. Amen. Kuzokwenzeka. Zamemeza noJesu. Akukho sokumemezela. Zamemeza noJesu. Amen bazala kule ndawo. Uthi bakhona ukukhanya. Baba khona ukukhanya. Bakhona ukuhlwa. Baba khona ukuhlwa. Kuzothi ukuhlwa umnyama. Wathi bakhona ukukhanya. Baba khona ukukhanya. Somamaza lo Jesu igama laJesu elinamandla okwenza konke. Alidingi ulekelelwa. Unamandla aqinisayo. Uthi uPawulu nginamandla wenza konke ngayo oqinisayo. Amen bazalwane. Basunikela impilo yakho namuhla. Uzobona amandla kaJesu. Amen bazalwane.